Hawu. Hayi, umsindo omngako wani? Yazi sithando sami, ngikuphathela indaba ezimnandi. Ukuthi next week ngiyaqala ukusebenza. Plus ngizohola imali enkulu. 3000. Konke sekulungile manje. Le mali soyihlukanisa ngokufanayo, sokwabelana. Ngizokwenzela zonke izinto oyifunayo. Yabo ngisho kwenza ikhanda, sengizovele ngikhiphe ngingasabi. Kwenzele yonke into oyidingayo. Wo. Lolu thando lwethu asinimise kancane. Hawu, ungase ngizothola umsebenzi. Sengizothola imali engaka 3000 rand ngingedwa. Lalela la silima somfana, bengithi ngiyahloniphisa. Mina nawe sikuphelile. It's over. One more thing. Cela udelete inamba yami efonini yakho, 'cause mina eyakho sengiyidelethile already. Niyamukele la emndenini, especially uFalakhe. Ma, uJackie ngiyamthanda futhi uthembekile. Singakafiki kwezokwethembana, umthetho wakho wena uneminyaka emingaki wezenzile? Na 15 ma. Yona le ndoda esikhuluma ngayo ineminyaka emingaki? Ina. Ayikhuluma wena, ngeke ungitshele ukuthi uthanda indoda ongayazi neminyaka emingaki. Ineminyaka emingaki? Una 36 ma. 36. Ufebe noma ubulima lento oyenzayo umthetho wakho. Hey ma, ngichaze ma. Bangabumitha la uzothini? Sawubona ma. Yebo Zenzile mntanami. Zenzile mntanami, kwaphela umsebenzi awutshele mina ngoma wakho ndiyazala. Ubathatha labo plastic ofika uthi uhamba nani? Uhamba namablesser. Uthi uhamba nani? Awuzibuza umbuzo owodwa. Ukuthi lama grocery ehlezi efika noZenzile engasebenzi. Uwathatha. Ngaso nasebenzisa icondom wena wenza ngenkani. Yini kanti wena expressa ngendaba yecondom nengculaza ingane? Mnganami, sekonakele. Akusekho ukubuyela emuva. Manje uzokwenza njani Chomi? Manje yena uJack useyazi ukuthi unengculaza. Awukahle ngaloyo. Loyo oqala nje baby. Uhlala emzini wami, uhamba ngemoto yami. So nje ngeke nje ngisidine. Bebe ngiyachaza, akusiyona into ecabanga bebe. Hawu Ungidla ngamanga. Kanti nyongo ungithembisa into zomuntu. Kanti nyongo ngiyasho nje ukuthi ngiyaxolisa baby. Yabo wena, ngicela ungishiyele ikhiye zemoto yami, ungishiyele ikhiye zomuzi wami, ungishiyele ingubo zami lezo oyithenga ngemali yami. Ngicela ukushiye mase ungiphumelela. Manje lo mfana ofika emsebenzini usumqoma uzomnyusela ngisho isikhundla. Uyazi Slo, ngiyamthanda uTebza. Futhi nomphathi umbonile nje ukuthi uyasebenza.